Senze sihambiso kwakho Baba. Ngibingelela egameni lika Jesu waseNazaretha. Ngibingelela abaholi bonke egameni lika Jesu, omama, osisi, obhuti. Ngiyabingelela egameni lika Jesu waseNazaretha. Ngibonge nje namhlanje ithuba lokuthi nami ngime kule ndawo kungesiwo amandla ami noma kungesilo icebo lami. Amen bazalwane. Amen. Ngaphambi kokuba nje ngiqhubeke ne sharing, ngizocela nje sihlabelele. Bethi behlabelela abazalwane bebe bevula the book of Mark. Ngokuka Mark chapter number 10 verse number 51 52. So funda nje amavesi amabili ngihlale phansi. Chapter number 10 verse number 51. uJesu washo kuyo wathi, uvumene ukuba ngikwenzeleni, ufuna ukuba ngikwenzeleni na? uJesu washo kuyo wathi, ufuna ukuba ngikwenzeleni na? Impumputhe yathi kuye, Rabuni, ukuba ngibone. 52. uJesu wathi kuyo, hamba ke, ukukholwa kwakho kukusindisile. Yayisiyabona khona lapho, yamlandela endleleni. Ngisacela ukuhlabelela abazalwane egameni lika Jesu. Hallelujah. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Mighty warrior, izwi lanamhlanje uJesu wathi, ufuna ukuba ngikwenzeleni? uJesu wathi,
ufuna ukuba ngikwenzeleni. Inkulumo le ephakathi kukaJesu nempumputhe. Awunikhona abazalwane? Inkulumo le ephakathi kukaJesu nawe. Ngoba umuntu kufanele ehambe azi ukuthi number 1 yini uJesu afuna amenzele yona. Nikhona abazalwane? uJesu ubuza impumputhe ukuthi ufuna ukuba ngikwenzeleni na. Umbuzo loyo yathi impumputhe ukuba ngibone. Number 1 umuntu kufanele ahambe azi ukuthi yini inkinga yakhe. Kufanele ahambe azi ukuthi isiphi isifo esimphethe. Ngoba kunombuzo azofika ukuthi ufuna ukwenzelwani. Ufuna ukuba ngikwenzeleni na. Nikhona bazalwane? uJesu ngathi ngiyambuka. Hayi ngoba engazi ukuthi impumputhe ukuthi ifuna ukubona. Awubazalwane nikhona? Kodwa uyabuza ngoba kunento efuneka kuwe ukuthi iphume kuwe ukuthi ngempela uyayifuna yini lento. Hallelujah. Oh, nikhona abazalwane? Ethi impumputhe ukuba ngibone noma zikhona ezinye izinto kodwa mangibonile konke kube sekulungile. Nikhona abazalwane? Nikhona abazalwane? Awu namhlanje ngizobuza ebandleni, ngizotshela ibandla ukuthi impela ngabe lifuna ukuthi uJesu alenzeleni. Ngoba ngumuntu umuntu othi hamba endleleni emazi ukuthi yini inkinga yakhe. Ngoba mengazi ungena ngisho endaweni engamfuni, kodwa umuntu owaziyo ukuthi yini ayakhe inkinga unayo answer yokuthi ufuna ukwenzelwa. Oh yes, Jesus. Ufuna ukuba ngikwenzeleni. Hallelujah. Amen bazalwane. Asiningi izinto ezindisa impumputhe. Nikhona abazalwane? Asiningi izinto ezindisa impumputhe. Ziningi izinto ezingahlanganiswa mhlawumbe zifakwe kuyo kodwa ingasindi. Bazalwane, ngabe baningi abantu ababengabizwa kuthiwa abayilaphe kodwa ungaboni, kodwa yizwi elifuneka ukuthi ibone. Name of Jesus. Jesus. Nikhona abazalwane? Oh Jesus. Hallelujah. Noma zikhona izinto eceleni ezijabulisa umuntu kodwa zizona ezawumsindisa. Iyodwa into ezosindisa umuntu. Bazalwane, uJesu waseNazaretha. Asiningi izinto ezasindisa impumputhe. Hallelujah. Amen bazalwane. Kodwa izwi elaphuma kuyo elathi ukuba ngibone. Amen bazalwane. Namhlanje sinaba abantu bayabona kodwa bayasenza izinto eziphambene. Sinaba abantu bayahamba bebuka kodwa bahambe ngathi ababoni. Kunezwi alifunakalayo kubo ukuba babone. Jesus. Oh, hallelujah. Bazalwane. Amen. Ukuba ngibone. Uyabona muhle umuntu owazi isifo sakhe. Ngoba noma efika enyangeni enkulu uyasho ukuthi esami isifo lesi. Ngoba awukwazi ukuthi uphethwe esinye isifo kodwa uthola treatment yesinye isifo. Kodwa uma unenkinga yongaboni, inkinga yakho ngoba ufuna ukubona, ikhona inyanga ekuJesu. Ikhona inyanga zonke ekuJesu. Kholwa kwakho kukusindisile. Kholwa kwakho kukusindisile. Amen. Bazalwane, Jesu wathi hamba-ke ukholwa kwakho kukusindisile. Yini esindisa impumputhe? Ukholwa. Bazalwane, yini esindisa impumputhe? Ukholwa. Ngoba umuntu akavesa kholwa kodwa kunamazwi afanele asuke kuye.
Nikhona bazalwane. Hayi ngoba uJesu wayengazi ukuthi impumputhe ifuna ukubona. Kodwa wayefuna izwi eliphuma kuyo. Kufuneka ukukhuluma mntaka baba. Usho ukuthi namhlanje ngikuliswa ilokho ngoba ukhona ozokwelapha noma ikhona imithi kodwa ayizokwelapha kodwa uJesu. Yebo Jesu. Hallelujah. Ngiyabonga egameni lika Jesu. Inkosi ibusisa ukufunda kweziwayo. Amen. Jesus.